wazofika yazi ngistress yanyani phezulu. Stress yini manje? Kufanele ngidown namhlanje. Wenza ngani? Lo pharmacy nje yabo umuntu asebenzi. Yabona la ngifuna amawave angawazi awani. Siyabonga nje ukuthi socabangile ukufuna umsebenzi. Sibonga lokho nje. Khathele family wenu. Ngathi nje this angiyababamba sure. Lapha ngiyababamba. Showcase. Oh, on the streets, 25,000, made of myself. Even odds against myself. I'm not choice beside yourself. Unjani futhi? Lekhona futhi ngithomba lo matches. Matches. Awusebenzisa hayi akekho usebenzisa matches. Okay. Yeah, Hayi ngiyabonga. Manje Anda baba. Ifone. Uzwenzani phone? Ifone. Man, ifone. Man, Ifone. Ifone. Na ifone. Ifone. Cha. ISIM card yami. ISIM card. No. How now baby angilahla. Bayiphucile, bathathile yini? Bathathile. Isikhwama sami!